Ngayikhetha inkosi enkulu asebuhleni. Zindlama afazi ezulu. Konke sekuthiwa inkosi ungazi lezulu. Nokuqala sekuthiwa inkosi ngomsawayo. Ngoba mkhonazi mina. Emntubatuba kaMpunyoni. Senkomo kayixosha. Mabechaza ngabantu leli igama bayasho nje okunye. Kanti thina bakhona siyalazi lisho ukuthini uthi inkomo kayixosha. Amen. Inkosi ufalazi uMntubatuba wayenenkomo eziningi. Yayithi masikho njiwe ezohlatshwa makabaleka athi lingayixoshi bambani nansi enye. Amen. Nina-ke ngiyanazi ukuthi ngithanda ukusho lokho kungekho. Ngokuthi inkomo kayixosha. Wayesho inkomo zangempela. Makabaleka nje. Hayi namhlanje inkomo ukuhlatshwa iyathengwa. Makabaleka nohupha kuzophuma ulimi ngaphandle ngoba iyodwa. Lozi lidubulele khona ehlathini libuye isifile. Lapha yana ingaxoshwa kuthiwa bambani nansi enye. Lapho emphuma khona abantwana baNkulunkulu. Lapho khona wathi mayifika uShembe watshala imiqokelo emibili. Niyawazi umqokolo emva abantu abakhona laba basuka emakhaya. Sizela ngoba sizozama impilo. Sizofuna impilo zokuvuka emakhaya obaba. Uthi zotshala imiqokolo emibili. Uma imilile imiqokolo kuyomila uNazaretha ngoMpukunyoni. Nangempela yakhula imiqokolo mkhulu namanzi ihlekehleke mkhulu ingaka. Yikho nasazalwa sahamba Nazaretha ngokwamila imiqokolo. Ngiyabonga ukumenywa esandanezwa namhlanje ukuzobona uShembe. Amen. Sonke la size ngoba sizobona uShembe. Ithi inkosi la ngolunye usuku kusanda khotha babamkhulu imikhuphukele eDeaf Road kwaMashe police station. Iphethe amaphepha yowagxiviza lokuthiwa ukucertify ngesilungu. Mefika lapho umphathi wamaphoyisa ibhunu ebuka amaphepha abhala uShembe. Uthi umlungu hawu Mr Shembe. uShembe. Ithi inkosi la cha akumini uShembe. uShembe ubaba mina ngindodana yakhe. Amen. Kuwa kuyimi nje ethi umkhwana ya. Impela Mr Mkhanazi angizosho njalo. Inkosi la ngiyayiphika ngoba uShembe yenye into maNazaretha. Uthi ubaba uShembe mina ngindodana yakhe. Uthi kade ngangifisa kuye ePhameni ngobona uShembe kusho ibhunu. Ithi inkosi langa awubeneshwa ngebhadi usanda kudlula emhlabeni. Bisithi lapha Scott kodwa umuntu enhlahla ungaye ePhameni ngafika umbone. Usho kanjani bese ngimbona eqhamuka manje ngoba uthi akasekho emhlabeni. Ithi uNkulunkulu mekuphila amehlo moya uyofika umbone. Uthi bengisho nina maNazaretha. uShembe yini maNazaretha? Ngoba nasuku molunye usuku namkhetha wahlala kini. Amen. Ufikani wethu kuleliswa
kuyoba kubi komdumazi ushembe kude sehlele nanikhethe singaka kodwa thoda niphendukanga. Manazaretha uyehlula umuntu ohlula into enje. Uyehlula umuntu ohlula ushembe ngoba ungamlalelanga ushembe walizwa izwi lakhe wayelenza uyoleleka bani ulenze. Manazaretha ingcwele asiphenduke. Abantu bacanga ukuthi ukuphenduka okwabantu abangazalwanga bangamanazaretha nathi esizelela ekhaya simele ukuphenduka. Ngoba singaphendukile sizokwenza okuphambene nezwi likaShembe. Sizoba nomona singamanazaretha, sizoba nenzondo, sizobulalana, singafiselana ukuthi singamanazaretha sigqokele ingubo. Umuntu ogqokele ingubo akamfisele omunye umuntu into embi. Asiphenduke. Silahle konke okezwe, silahle umona ngoba uma umuntu onomona ufana lobhova ithi inkosi ilanga isono somona sibi ngoba uNkulunkulu uza kuphuqisha lokho okuncane kade kunikeze khona. Abantu abanomona bahlupheka. Manje ukuthi abahlupheki abawuyeka umona ovela basazohlupheka. Ngolunye usuku ubhova uphethe inyama Manazaretha uyowela emfuleni unebridge lomfula lobhova uthi mawubuka lapha ezansi usuba amanzi mahle ubona enhlabathini phansi uphethe isigaxa senyama uthi mawubuka lapha ezansi lobhova ubona omunye ubhova uphethe inyama futhi. Hayi ume ngikhuluma ngomona Manazaretha, ngikhuluma ngokunganeliseki into nayo. Uthi ushembe mawunomona uNkulunkulu uphuqisha lokho okuncane ade kuphe khona. Babonile abantu abanomona banalutho. Yabona nje mawusenakho manje kuyahamba. Shintsha kungakahambi kusekhona uNkulunkulu uzokukhumbula. Amen. Phela silabo ntona baNkulunkulu masingalukhuluma ivangeli lekuphenduka ngesimbono ushembe lapha ekhona. Amen. Uma lobhova mobuka lapha phansi ebridging phansi ubona mobuka kahle lobhova ubona lobhova ukuthi hayi lobhova lapha emanzini uphethe inyama enkulu kuneyami. Qala ubhova ume uthi mothi uduma yaphansi iqathaka inyama ubhuti ubhova yaphansi mofika lapha phansi awukho ubhova uphethe inyama uyibona wona emanzini. Kodwa wathi uma usuphuma emanzini lobhova waphuma ungasayiphethe inyama. Uthi uNkulunkulu mawunomona ushembe uyokuphuqisha okuncane uNkulunkulu ade kuphe khona. Into engiyibuka la ngikhumbula amazwi ashiyo ubhombela isitimela samampondo ukuthi uma seningibeka endlini yami okugcina mhla ningitshala ingaboli konke ithune lami ngosimende phezulu ngoba ngiyomila ngoba umuthi omkhulu ngiyowembatha umhlaba namhlanje ngihambizela ukuthi tafika kumhlophe kunje. Amen. Ushembe wembethe ngempela umhlaba kade ngiseMozambique esabelani ngifika eManazaretha eMozambique. Amen. Nakhona umsini wenkosi inyanga izulu esabelani 1988. Uthi ngiyowembatha umhlaba uthi ningangifaki ngebhokisi ethuneni ngoba mina ngiyomila impande zami ziyohamba zingene kuyo yonke imfula bonke abantu abaphuza amanzi bobephuza ushembe. Kunjani namhlanje abantwana baNkulunkulu? Amen. Awukepha wena.
uthando luthe xaxa. Amen. Silinike unyezo wezulu uthando luthe xaxa ngoba sihamba kangakanjena siphethe izwi layo inkosi yamakhosi. Ushembe wangempela maNazaretha wehle emazulwini. Sibonile uNkulunkulu bakhe. Uma akafiki kini useza. Thina sefikile kithi ngolunye usuku ngikhumbula afika inkosi nyanga izulu ifike yokuqala emzini usekhumbula ke lapho emphuma khona ithi mayifike ngolunye usuku ithi bonke labantu abala bazowa maNazaretha ngempela kwaphenduka abantu esingayisicabanga ukuthi bo maNazaretha naba besicwenza sisafunda beshonke lento eyishiwo kuthiwa maNazaretha namhlanje yena basakholwa baze bedabukise indlela abakholwa ngawo uzodabuke dawo samsheni yasabi doda kabisko badabukisa ngendlela abakholwa ngawo ngoba baphanga ithuba ukuthi ahabo behleli bengayiboni enkulu kangaka ithi bifika inkosi inyanga ezulu ingalozinda linganenza maphekula umfumela magamba gamba madoda umthelo ohlabisa umdala emihlabisa mina iyo le inyanga yakhe le Amen. sikhumbulene namhlanje ithi mayephume kuphakameni ebeyilandela befuna ukula abantu uthi yeni ufuna ukwenzani ningalichithi igazi emzini kaNkuluNkulu ngoba kanye lakuchithe kophela uNazaretha namhlanje amaNazaretha aphihlizana maNazaretha njalo waphihliza iqongubo nje lengubo yakuthelwa igazi lengubo umuntu ephambukile abadala abagcwetshebo abambeke phansi bemqondisa ngomthetho wesonto. Amen. Uma uNkulunkulu echitheke igazi emzini kaNkulunkulu siyogezwaphi ngoba uthi ushembe ungone ethempelini lakhe ungone emzini engcwele ngoba wona emzini engcwele uyogezwaphi kungona mona ngaphandle ngomone ngaphandle uthi angihambe ngebuhleni angihambe ngeJudiya ngihambe ngelinda ntonga ngihambe ngekuthuthukeni ngifike ngigezwe khona. Amen. Sifundisana bakuthi kuyiko singakhohlisana abantu babe lento abayiyo into esibuyela siphila amanga amakhanda onakele ngisho kubantu abakhulile ngisho naba nami sengikhulile ngisho konakele nakimi ngangisaba qala ukuna abantu abakhulile ngoba ngangisekuncane hayi manje ngisafana noyabona phela nami sengubaba kanike kaningi azala kakhulu ngubaba futhi angaqedi umusi nje kufanele ukukhule ngoba phela moyengane umfana uzelwe ekhaya ningashothi sekaqedi into angaqedi ngabe seningiqedelela gcine lapho nje ukuthi angaqedi ngomuzeli njengoba lezi insizwa zingaka lezi insizwa ayikho into ofanele ihlale enhlizweni madoda njengekhaya likayihlo. Amen. Uma uzothatheka emhlabeni ukhohlwe ikhaya likayihlo kufanele ulibeke phambili makuzelwe insizwa. Noma uhlele emsebenzini uhole uhlanganisa uthi okay ekhaya likababa sokushoda lendlu manje. Ngiyakhile kamkhulu kushoda kakhokho uyibala lezinto lokhu uyibala bokukhumbula bakini noma ubuhola imali encane engakanani yokwenza kwenzeke. Amen. Ngoba uNkulunkulu kupho kusenhlizweni kodwa ngokuqala ukusebenza ubucabanga ukuthi wena ufuna ukuthenga iGold 7 uthenga iR uzoyithenga kodwa ngihamba isikhathi eside ngoba into ozalelwe yona nasi isisekelo sokuphila komuntu ikhaya ozelwe kulo moya ingane yomfana. Amen. Singakhuluma kaShembe sikhuluma kwezulu kodwa indlela yezulu idlule emndenini. Yoboshwa kwaboshwa ngisho abagcotshwa kuleli bandla uthi uthingo lonkosazana khona umgcotsho ahambe esegcotshiwe egqoka ingubo legqoke abagcotshwa uthe emefike emndenini wathi umndeni mana wena sathi ingubo egqoka wayithathaphi sithatheni nje hayi bananke ingubo yatholakala zikhona ezitolo bathunga abakhona bahlanganisa phume ulula kabi futhi ifanele wonke umuntu lengubo iyangikhaza ayake ngamfanele
bani ifanele wonke umuntu kodwa mase ugotshiwe usibhekile usucuthile uthembisa ngempela kodwa kukhona usuku oluzayo ukuthi wayithola kanjani wayithola kanjani nomshado uthola kanjani namhlanje uyakhala ukhala ukuthi izinto ayihlangani kanti wena ungayihlanganisanga into zakho akekho umuntu okuhlanganisela izinto ngisho umthakatha kanamandla phezulu kwethongo lakini mawenza kahle amen amen lokhipha ngisho phansi bemoto lokhipha ngisho igebengwini ngathi angikhonjwe mina ngebaba vele ngithela igazi phansi bashika ngithela igazi phansi bengithele phansi igazi ngithi hawu ngangizobizwa kanjena nemhlabi babambamba bengiphuca imoto ikade ngishaye tank iveni ngolasha umkhokheli ngisuke empangeni ngolasha umkhokheli mama omdala mbayisa ngilasha mama omdala njalo hayo wami wena umlasha mama omdala ngoba ngindaba kababa wakho nomama bakho isiphukuphuku ngekukhule mongena indaba zabazali amen ngekukhule nakhona la ebandleni uma umncane ungagcotshiwe ungena indaba zabagcotshwa uzohlubuka ayikho indaba yakho uzohlubuka mfana omncane nje ngesigcotshelo thina usibanibani wasilo ukugcotsha ngoba wena ngale kugcotshwa umuntu ngishokini wasini asimfuni ushuma edlamini sifuna ushibala umkhwelazi thina wazini uyazi ukhona ukugcoba ukuthi kuyini kuphumaphi kuvelaphi njengoba umfana kakhona ngisho ukugana sungena utheshi uthi akushaya umuntu usibanibani angangeni ungenaphi siyekeni shane sodwa kwasigcotshiwe sodwa ongagcotshiwe angamshayi umuntu ogcotshiwe makhohlwa akushapane sodwa alipheze umunye phezulu komunye inkanda phezulu ngoba sigcotshiwe sodwa thina kodwa uma uyingane ungagcotshiwe phuma ngisho endabeni ngiyosho baba ugana ngamakhosikazi amangakhi shiya ukuthi omama bakho baphethe kanjani akusikhona kwakho ayikho ingane yojezisa uyise nonina iyokho menze njalo ya abanye abafana bayilanda inkomo phela funa sikhuluma iqiniso ngoba mina mbhalisa umsebenzi wabantu abasha siyathanda bakhule laba bantu amen benza kuzobakhulisa ngoba ngenqondo wobungane obanye abafana balanda inkomo eselobolo uyise lobola umama omncane baba lapho wathi Malcolm X nemazi Malcolm X wayezabalaza lemilini ezabalazela abantu abambishona wathi Malcolm X usathane bengena kumuntu wesifazane kwasho Malcolm X njalo bomama akusho mina alusathane bengena kumuntu wesifazane uthi umama awubheke nje baba wenu inkomo ehadade wenu uyahamba uyolobala azomunye inkosikazi lezinkomo ngaweni yawena yolobola sathi ukuthela iphuphu somfana basumlilo isilima phela inkosikazi akayichazi ilima athi ilima akuzonke ixazamathe ilima akuzonke ixazamathe sakhula phela kusho njalo makuvuza amathe kuthiwa isilima lesi singayinga ezifundile zinemali eziyaswenka uzuthembe ezihamba ngemoto ezinhle uthi abheka igobongo nje akho lutho ekhanda ushaya umoya nje ngoba phela umuntu bakithi umuntu wangempela akabonwa ngamehlo umuntu ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe amen umuntu wangempela umuntu akabona ubuso lokubonayo kunabantu abahlekayo la kodwa hey ababulali babuye sesebaqedile abantu umeqhamuka lapha uthi ushaka ngehlavu uthi ibuka lensizwa igeza lesizwe bese libaqedile abantu mawo mubike uthi bakithi uthi sehle yaza ifani naye ngoba phela umuntu lo ngaphakathi
Amen. Umuntu weqinisi lo ngaphakathi othi noma usuboshiwe ubamba ingane yentombazane wayinukubeza noma ibulala nombulela umuntu kodwa yenxa ufakazi makungekho phambi kwemantshi noma ijaji bese ethi ufazi akuhlangana liyakhipha noma ungajabula nomndeni wakho uthi uphume phambili kodwa inhliziyo lokho ithe umbulele bafike ekhaya babraye hey siyabonga uphumile hey siyabonga yasebenza ummeli wakho umbulele Ngibulele. ngizomulile yazufe lokho eshile khona umuntu ongakhohliswa maNazaretha khona umuntu ongakhohliswa lo ngaphakathi uNkulunkulu phela akahlali emathempelini uhlala uNkulunkulu uhlala enhlizweni. Amen. Ingakho uma ufuna ukwenza intembi konke ekhulumayo ukuthi wethu hawu omunye nje waze wayegoqoza umuthi yabona uma usuyenza izinto ezimbi kakhulu yadlula uzonisho phambi kwabantu ukusabona omunye ubhizi goqoza umuthi ngokujuqa lo akasaboni naphambi kwabantu usathana akakushiya kakudayisana yabona nje ngolusuku nje unefene nje nemkhovu ngeke ufe bengayibona ngabantu lusuku yoselwa bakubona abantu iqhoqobela impela ngeke uNkulunkulu ufe ngakuvezanga ugoqoza umuthi kanje uthi ufuna ukubulala lokhu okungana sibanibani kuzenza ukuthi usethi lo nomunye ahawu kodwa ingane ehlobo sakho hey Sikajwayele isandla manje esho uchithi umuntu. Yabona uma ujwayele kwezinto embi usathana uyakhela kuwe. Funa sifundise maNazaretha ukwenza into enhle njengenkosi yethu uNyazizwe ngobushembe akaze yenza into embi ushembe emhlabeni. Ushembe wenza okuhle kodwa. Amen. Ufikile olandelwa yezizwe. Isizwe ufikile semzweni na ufikile olandelwa isizwe ufikile akulungile ukuthi sithokoze ngokuba nonyazi lwezulu kodwa ngelungathokozi ngathi. Amen. Akulungile ingane ekhaya ithokoze ngoyiso nonina kodwa uyiso nonina engathokozi ngengane. Bantu abasha baleli banda sihlayela umsebenzi omkhulu ukuthi abazali bethu bephila noma bengasekho emhlabeni kufanele bathokoze ngathi. Amen. Funa singakhohlwa ukuthi uNazaretha akakhiwanga kumnandi. Kwakhe lo sizini batwana baNkulunkulu ubombela wahlupheka maNazaretha ingcwele efuna ukuthi kube nje namhlanje. Amen. Ngolunye usuku uthi indoda endala kwaThabethe bahamba nobabamkhulu badlula komunye umuzi. Le ndoda mase kufika uShembe sofika inceke yenkosi bembiza kanjalo thina sithi uNkulunkulu uthi mefika ntambama usekhomba ijongo siduna uthi leli duna ngifuna ukuhlabela uShembe bese ngingelela ekhaya. Uma behamba oThabethe bayibona inkomo uma sebebuya isawatha namhla Nkosi
ngiyaganga mina sesingahlula ukukhola ushembe ajabule ngathi ufunani komunye umuntu ushembe khona sibangani ushembe khona ngoba lento yenze bandleni njokukhatha abantu uyayithatha uyisekhaya mawuthi nasizingane zonyazo basibangaka uma usikhatha uyindoda noma uyinkosikazi noma ingane nawe lo moya uphethe lapha esandanezo noma ephathi kwaleli bandla lonyazi uyahamba emzini wakho zizolo nezakhe ingane anazi ukuthi isikhaya liphiliswa umoya ukubaba ekhaya ikhaya liphiliswa umoya kumama uma kuphambene umoya kubaba nomama ekhaya ikhaya liphile Bashisa manje khona emcimbini la ngabe ngicela amanzi. Ngisikhuluma sosuke emcimbini ngabe kunojeka wamanzi. Manje noshemba kaza wabeka amanzi. Angazi ngabe senguthatha lokho. Kodwa ke inkosi izobona. Amen. Ngoba uma cabena ubaba nomama impi ephathi komama nobaba ekhaya ayiphele nenzele izingane nizele. Amen. Mubu umuntu uthimezele ingane ngecabangeni. Thina mama ngabe bahamba. Akunzima. Kwakunzima. Babeshaya baba. Abefaka induku ungathi ufaka indoda. Eshambe esifazana. Amkhumsule ngempela nje ngisagila. Azintombi endala zomfakazela. Kodwa ihambanga. Kwakunzima ngabona komunye umuzi sebafishane. Yangihlukumeza leyanto. Into behlulwa ukondla umuzi. Bona mawuyingane ke Yalabeka ke inkomeni yadla wakupheka ibhodeli ngaka upheka uphuthu kuphela belikhuma isishebo singekho namhlanje omukethe bafuna ukuzala bathi impilo iyabiza sengathi kwakubuswa kuqala yayikhona indlala kuqala kwafanele ukhuthalo ushone ensimini yolimo ukuzudle mawuyifila wawulamba isishebo singekho zimfenya uphutha zibamba nje uthi mama lapho umathethwayo nakuze ngibahluka umathethwayo uyabika ke umyeni wakhe uthi sisheba sikho uthi hey ngami nganokho imfundo lapha esimini ushengane nabantu bayisukela wathi uyayithanda wangayitshela isishebo ukusithenga Wamadoda Amen Uzoboshwa noma ngingacusha lelanda umqhele isicuthe nje ngemgexo namafoto sizoboshwa ngambanga ngehlazo silenze emakhaya obaba ithi le ndoda uthi mama imfina iseke sesikhe yaphela angisingani pha utshani lihle khona usho kumntana umuntu okwaba umntana umuntu olunyusuku hey ngifuna ukuyibona mase ngidala kunalo ukuthi ubeka samthandi nomkami Ijeka ukukhula awufuni ukufaka afiki ko7 ngifuna ubona ukuthi ngoba ngisamthanda nomkami ngoba lento yokuthandana le ihamba habi ibuyiphele Mina basebebukana nje Khona bathi abahleli nje manje phela bahleli Hayibo Akuthandane bakithi Ushemba sithandane beNazaretha Amen Ibukakho ithi inkosi intangazona usuku babamkhulu wayehlanganisa omunye umshado Eyali insizwa ejawu iphathe kahle ingane yabo uyithezele ngisho inkuni uyikhela amanzi uthi wayesho njalo baphathe kahle lamakhosikazi ngoba masenze njalo uma ona iqale lawa kulone langa Funa ukulwela mawinkosikazi ukulwela mawindoda ukuthi ukufa komuntu umuntu ungakhombi kuwe Mina ngiyazaba lapha ngisawazela ukuthi
ukuze ngesatha ngikubona ngoba ngifuna ukhoshwe mina noma ngabe ngaba ngakho ukudla kuyachithwa unikwe inkukhu phule ubahamba umoya ngeke ngisho ukuthi ngisakuthenga ukudla ngeke ngikusho lokho amen ngizokuthenga makuchithwa yibo laba abayojesizwa ngiyabonga ngiyathenga uthenga 5 litha amafutha baba uphele 2 weeks kuthiwa usekho uzokhona ukuthi kuliphatha amafutha awasekho njalo yabaphelile uzokhona ukuthi hayi kuthi ungabathengi bese mbuya lezi ingane ngoba shuthi umama wazo lo ngenaso isandla kodwa lezi ingane engizela ekhaya azinaqala emadoda asovama ukuthi makuqhamuka inkinga wena ube ngaphezulu kwayo ungabi ngaphansi kwayo ngoba izokubulala inkinga ithi indoda kunkosikazi wayo ayisika utshani usho njalo uzele ingane ziningi uthi into inkosikazi akosika utshani adle khona nophuthu elandi ngicabanga ngafuna nathi 1 mhlawumbe ku70 bandla mhlawumbe 78 yangihlukumeza ngikhohlwanga lonto leyo indoda isho kumkayo ngisho kumkayo mthakasika utshani aphele ingane ezalwa yimi kodwa basehleli namadoda impela isiqethevu uzuthembe kodwa ithi inkosikazi akasika utshani yebo bona ungazi usho hayi hawu ungazi usho my kodwa sawa madoda yes amen funa singaboshwa bafowethu ngoba sike sikhuluma ekseni ukuthi kahle kahle ukuphila kwekhaya akulele endodeni indoda noma inganomthetho ibeqothe ebandleni ibeqothe egcekeni kodwa imiganwe kabi alikho ikhaya indoda noma ingafika idakiwe ithi imingene umchame uhlome ku-wardrobe ingene ecathule embhedeni kodwa umeqothe unkosikazi likhona ikhaya amen siyimizwa singayikhomba thina sinemizwa singayikhomba ukuthi lo muzi ubele ndoda igana kahle ngabokho ngisheyodwa indlu namhlanje bethu amakoti akuhlaleki imishadi yabhidlika inanto yehlazo ipheli engayishishi nansuka kodwa uphela umshado mobuka imishado ebuhleni ngoJuly iza ko100 kodwa uyamangala ungaphela ukuthi 6 months usebuyile amakoti akasekho emzini bakhokheli bomama nomsebenzi omkhulu okufundisa labantwana kushoda isikole njalo ngoba uthi yabheka ukuthi uhanjiswa yini ngabona message cellphone no nentombi lo onyiwe lo ngabona ku cellphone cabanga izinto nje ngekho kanjeni kuhanjiswa indoda ukuthi iqonyiwe lento azohlukana nawe bese lonto le nini bakhokhela sikhuluma iqiniso nalezi ingane sifundise ngisho ukuthi nina khona umunye umama ethe simfihle lapho uthi bata bami wayengaqonda ubaba wenu kodwa kahambanga ufele emzini wabeka kuwabazali ayikho into ebabhlungu emakoti usubuya ngebhokisi ubuya nenkomo nembuzi usuhambile emhlabeni awusungasiyeke indoda iyekele ukuthi yaqonywa ngani kuyibambile kusazodlula njalo ningawayeki imizi ngento esazodlula hayi ngoba namadoda nawo mata shumisola ngento eyodwa niyahlupha kungcono kabi indoda mawuxayekile wami ucela intombi ilobolo ugani yabo lento yamahashahasha la yamahashahasheni balambile abantu besifazane esini badinga kwendliwa bazoyikhiya imali ngeke isaye ekhaya awubheka nje wacela nje kuthibela imali ekhaya kodwa khona abayidlayo ngizohamba vele bangisuka la ujahe khwezi
kodwa nje uzongikhumbula ebusuku ukuthi ngikubuzile ukuthi uqamba amanga wena wathi wayihoba ubalungu bangirobha abawuhelanga imali egcwele akhona bayithathile ehleli nabo. Ngiyayizonda lento bafowethu. Yabo lento ukuthi uphume ekhaya uyosebenza ufike uthola intombi phambili uhlale nayo ngiyayizonda. Ngawabona amakhaya phela ngalonto. Masingayikhulumi la ebandleni soyikhulumaphi ngoba lezi insizwe ezincane zenabashu nezintombi funa silazi iqiniso ukuthi umuntu omuhle osebenzele ekhaya. Amen. Usebenzela lapho wena mawubona isando silahlile. Mawubona isipikili wosicosha sifuna ukushaya isibaya ekhaya seyimbuzi nezinkomo wonke mubona mina ngathi ngisiphukupuku ngisho ngishiya igubhu zamanzi mangubona 25 minutes ulahlile kuposa motini feke kushiya ekhaya. Amen. Amen. Sebenzela ekhaya manje mawusebenzela ekhaya uba nesibusiso weinsizwa ningakhohliswa abantu ekhambeni bahla osisi la eGoli bahla ngaseThekwini la ngisebenza khona bayababa yo kodwa ungaze udideke kodwa into ufune kuyazi ufune kusebenzela ekhaya likayihlo. Amen. Sebenzela lapho wena sine flat nemoto ebizayo ku7,000 ku9,000 kodwa mhla ufile sokugoba kini sofika indle wayo. Amfuni umuntu ofana nesundu mina isundu phela lishanela le kude nalazi isundu kuhle lava kodwa ngaphansi kwala kumabibi singafanda amasundu eNazaretha. Unyazi lwezulu asanika uthando uthe xaxa njoba ngilapha ngizobona abantu abasha basesandanezo. Amen. Baqotsha ngiyabona ukuthi nimbukele umsebenzi kaNkulunkulu. Nimzwile uNkulunkulu ebuhleni evala umhlangano utheni ngenabathi aningekho. Uthi lezi ingane ehlupha ebuhleni lentsha lehlupha ebuhleni ayiyona inabathi. Inabathi ayihluphi yabusiswa umkhulu inyanga yezulu yabusiswa ubaba uthi lenkosazana nami futhi ngiyibusisile ngoba sifundisa inhlonipho bantwana baNkulunkulu kulabantwana. Mhlambe bazoza nobetshelwa yithi ngoba thina sile esikoleni njengabo sisebenza kahle njengabo sihola kakhulu njengabo sinezimoto njengabo sinemizi emihle ngcono ni indaba ezindala zokuphila nitshele umuntu onjengani nizozwa. Ngoba utshela ubaba wakho uthi isidala leso asikho isidala ngutshela impilo yodwa uNkulunkulu yedwa idlozi lilodwa likhe lidala nelisha lifuna okukodwa kufanayo. Amen. Ikhule amadoda nakho amakhaya thina ubaba usizele sizinsizwe ekhaya singaphezulu kwabanye kodwa khona sithi sonke siwu33. Namasifikile ekhaya ngathi kunomcimbi kanti akubuyi ingane ziyawiliwili nje. Zawiliwili. Ngizela uwiliwili mina ngifune sona izibongo zokugiya afanele nje ngoba uyakholwa usithi awukwazi ukugiya ngisho gana Nazaretha mina. Ngoba nakho iNazaretha kusuka kunezinsizwa kuleli bandla ufuna ube nezibongo siyokusho zozothini ingane zakho masihambile emhlabeni ngoba wena bathaphuza omkhulu nokhokho kodwa vela ubasisuka. Funa ube mayinsizwa ube nezibongo sibonga seziphuma insizwa zakho izele usiyongena endlini yokugcina zikusho. Ngizwa lento enizako ukuthi noma nimulisa ingane ukumula kaze kube inkonzo ukwemula kuyisintu. Amen. Amona ngimnaza sokhishisa ngimnaza ememulweni uNazaretha Mshumayeli katinina natsho nowani thina makumemulo makadadewethu noma inkosana ethempelini hayi siyadlala sizinsizwa besinazi ibongo ushaya ngaphandle nangaphakathi ojika laphana ufika iqhomo insizwa wabubuye nayo ngoba ushaba ayiqedanga lonto. Amen. Yini phomo uthi awugiyi wena yini Mshumayeli masihambile emhlabeni ufuna ihlanga uzosenzani? Cala ngathi ngikukhola kwenu lokho ngasitatapha
yini pofuna ihlangu maswambile emhlabeni ngoba nangale uzodlala nangalena so thi masenza umsebenzi la ngwenzela umsebenzi sengubiza lapha esibayeni noma emsamo unyakazo sithintile ihlangu wasenzelwa zingane zakho amen hawu uthola ukudlala lesinqindiso umkakho njena uma kodwa ukucinge phansi ngezinga futhi izingane egana manje ayiphaphila kazi kwenzenjani Sindisi sidawu sonke manje ngiphayana sewuyinto lidothololo hawa shilo uNkosi bantu bawensizwe manje letha ingcwele lo msebenzi siuphethe wonyazi kwezulu Amen. Siubambe ngesizotha into engijabulisile la mangifike esanda nezwe ngingifakile ezulwini ngimficile mshembe Amen. ngendlela engihlabelela kahle ngayo ngivele ngithathe nimbeke ebuhleni Amen. ningazoni futhi ningoniwe Amen. into engenamsebenzi ungayingeni Amen. into engakuthinta ungayingeni Amen. ngoba uyofika phambi konyazi ukubuza ubugunyazo ubani ukuthi wenze kanje uyophendula uthini awu bophani ngathi bophani makhombe bopha hlayisuthi udlama lufuneki alifuneki udlama esontweni yonke into alusho uthingo lenkosazana ukuthi la ngaboni khona hlanganani mbonisane ngomoya wokholwa asibemuye njengebumba likasemende phansi konyazi lwezulu uma nihlangene abantu abadala nalabantwana bohlangana emva kwenu thina siyazwana thina abantu abasha ade ngibona nje la ngabona abantu abaningi kodwa sesiyazana ngoba singamaNazaretha Amen. Kana baNkulunkulu Shembe nthanda Amen. Mthandeni shembe hlale ehlalweni unyazi lwezulu Amen. jabulile ukubona kodwa into ebuhlungu ngengafunda iphepha Shumayeli 2016 or 2017 abantu abadivosile bangaphezulu 25,000 isibalo esikhulu kabi lesi siyamoshakala izingane kuyemshadweni zincane zizoshonaphi nabazali bathi buyani nibekezele ngane zami into tingakubhonyi nje ngesagila engakukhahleli indoda ungahanjiswa iSMS ungahanjiswa ukuthi ungene ucingo lophuma ngaphandle esuke sazama indoda ibona izophuma kanjani khona sigcina siphumile amen no phela fanele sikhuluma manga madoda lesa kanzani lesa bomakoti asehlaza khulekani nje sazoba right indoda isabanje ngibambile nje kucane ayithandi naye iyazama lekhona kancane ukuphuma izophuma ingayishimi izenigane kuyo ngoba ifike ingxaki yaJero asibani umntashi indoda egalela aphinde othandane indoda naye inkinga yami lawo makoti ufika indoda iyabheda yaqoya ifuna ukuthatha omunye unkosikazi ahamba othandana nami aphuma emshadweni othandana nami nginamakosikazi abathathu athi ayona thula ngcono ushiya indoda uyishisa uthatha umfazi wesibili mina nginabathathu indoda yakhe ibikhulelisa izothola ingane banengane embili nomakoti akithi ikhulelisa itovi indoda uyachitha lesikistas uyachitha akakhulelise akakhulelise ngubona wonke nje ingane noma kubivele nje wacela intombi wagana esho kanti bekuzoba mnandi bese simphatha noma vele wacela wagana esho nakhona bekusuka isidumbu futhi yazi-ke mshumayeli angishiye mina ngengane esithathe ngithola ngaphandle azothandana nami nginengane eziwu-9 kodwa niyathembisa umuntu benibuka ni-right abona niyathembisa ukuthi nivuthiwe la kodwa besenenza nishaya ibalo bafowethu oshaya ibalo ungakulahlwa kuyikho ngokungeyikho uyishaya ibalo uthi konje lo muzi ufuneka kimi uma ngifika umyeni wakhe no one room lezi ngane ufuna nifundisa ukuthi ingasho lengane ukuthi akangakheli nyamshiya iyona ufuna imhlala ebhampeni ishaya itype marking umkhwenyana ukuthi imali
nina anosimaka imali ngesekhaya ifuna la imali uyofaka ikamela lesibili ekhaya ungahambi uthi masufaka lesibili uphinde ungibithe umvalela khonini makutekanga manje shayithatha makhini Take my king. manje nivele kumkhala nje angakhe lokho ngafika two room anginalo nekhisho anginalo usiyawushiya umuzi thatha imali endodeni ufaka ikamela lesibili lesithathu nelesine ukhulu umuzi ube mkhulu akhiwe uwe makoti Amen. Jola abantu bangitshela iqiniso nifuna ukwakhelwa noma bazakhelanga babexova udaka bakha amadobholo odaka befaka la behlanganisa amade begaxa lapha bayakha imizi yabakhona ehluleka qale ngathi ukuhluleka noba abahluleka ayengahlulekanga kuyahlulana ukwakha kunendawo ukuthi isizwe indenge kanani ngimisebenza kuphi ikiphumela ngaboni khona sineminyaka u27 akudali kodwa unkosikazi ohlakaniphile swabonile amakhosikazi ungabi kunemizi ecobezelayo iyakhiwa amakhosikazi Amen. Thatha imali endodeni ngoba bazoyithatha baye bolokukani bayithatha abanye lapha ungayithathu uyothenga izinto zobusa ezibizayo thenga ama-blocks ufake ikamera laba libala ukuphafa laba ngaze uthembeke mase bephafile hey ngibuya lapha ekhaya ayasuka esibukweni ukhipha lokhu wephe kodwa amabrush amakhulu wada kapende kodwa manje bapenda ubuso ingqondo abayiphethe bahle mase bephafile hey sebeshayela amashiyo mkethu yo abona mase sifaka la kwi-cellphone ithombe umkakho ngixaka ukuthi umngane mase ufaka isithombe efonini esecuthile nelincane ishiye amanye zibhadlaza makhulu ngithi umngane efaka isithombe ku-Facebook ufuna ukubona ubani bahleli nenasechata ngishincane ufuna ukubona ubani umile umbuzo uthempo ngoba nazi indoda uhleli nayo ufuna ukubona ubani sizophendula singokala kanjana ngisho into engaze ngayisho kumngami ngithi umuhle zathatha ezinye insizwa ihambe sethi isiphuphuka lesiphafu ephenduka abele ngihlenda yakubona yini nabonke umuzi ulahlekana bafata likho izulu esolibona sihlula kwakhe imizi yabona mase kungenile ubugebengu ngifuna intombi yomuntu noma umkamuntu ngizokwenza izinto engazenzi kumkami wonke lamadoda aqonyiwe la izinto yaphula futhi njalo ngibona lamadoda aqonyiwe la into ayenze intombini awayenzi kumakhosikazi awo unkosikazi meqela imali e-ATM uzofonela abantu abanye akufonela mikucelwa intombi ngizakuthumelela ngicela ukugcina ngalokhu uyazi ukuthi umakoti ningashiyi anisenzeni agana asigana phela indoda imi ithanda ubuselusha ayikho indoda enebhesi esibayela uma uthanda ubuselusha sode maselusha uthando yabona befonela intombi ebusuku sule sule kodwa meyafonela unkosikazi hallo zulele njalo aha kodwa bafowethu siyezelande nje siyezelande bafowethu senivulekile ukuthi ibhadlazi izwi manje kodwa qala bushanga lipholile kunjani kodwa musifuna unkosikazi
Njani yabona nje kodwa bafowethu egali zabantu bafowethu nizame nje bafowethu umethi mphame abona uma ngicela umphathele inandosi uyiphathe ngoba ukhona abaphathelayo bengayicelanga yakana mina bonishaba le msebenzi osebenzayo awutholanga ubufundile ngobuhlaniphile unikwa bakini ukuthi uvuka ikhaya lakho wenithatha ikhaya usebenzela ngaphandle sebenzela ekhaya windoda amen.